enkulu yasebushini kaManazaretha. Nkosi yamakhosi, ungithumile wathi angiguqe la. Ngiyacela ke nami Nkosi yamakhosi ungiphe amandla uqede novalo, ngoba umuntu ongathi uyakwazi kuma phambi kwaNkulunkulu ame phambi kwamakhosi, phambi kwabefundisi, athi hayi mina nginalo kwalo. Hayi, angazi lo muntu ukuthi ngamfanisa nani. Kufika izwi eqhamuke enkosini, angilalanga. Ngiyacela ke Nkosi yamakhosi ukuthi mina angixhume njengoba ngiphethe umbhobho, ngikhuluma kuwo, wona uyokhuluma le kude. Ngicela ke mina ngibe ispeaker sakho baba. Ukhuluma wena lapho. Ngizocela udlule engomeni yamashumi awu-9 nantathu. Siyabonga Nkosi, umhlangano wakho kaJulayi akekho wayazi ukuthi lo mhlangano uzosifica. Abaningi abaficanga sebehambile. Mina ngenhlanta ngingomunye okungeke ungifice lo mhlangano, kodwa ngothando Inkosi ngimemile nami ukuthi ngibe khona lo mhlangano. Kepha ke Nkosi uvale ungiphe isibindi sasezulwini, ngikhulume konke ozafisa ngikukhuluma. Sisahuba lesihlabelelo, ngizocela umunye angibhekele embhalweni uJeremiya 23 kuso esikhulu. Siyakubonga nguwe
Kanti baba inkosi isishilo ukuthi bani logoqile la. Ya mina ningane yakwaNgubane le enyakatho. Ithempeli sishilo inkosi kusejabule. Abanye bathi kusejabuliseni lilodwa lasejabuliseni ithempeli. Bese kwakhona lasejabuleni. Ngizala beithempeli lasejabuleni. Angibone baba. Labantu inkosi njengoba bezinkumbi bengaka. Balindele izwi lakho. Angikholwa ukuthi ukhona umuntu othe mayizala wathi sengathi banganika umfundisi uSibanibani inkonzo. Ngoba bakhona inkosi abangaboni ngokufanayo. Baningi bahambile lapha phakathi kwethu bakushiya Thixo wethu. Balandela abaphathi babo. Umuntu athi hawu kodwa uma ngisala la umfundisi wami uzothi baningi. Thina ngabe siyazibongela maNazaretha. Mina isiqu lesi sesine ubaba omkhulu angimbonanga. Kodwa ngibenayo inhlanhla yokuthi uma kushintsha ibhanti ngizuza inhlanhla yokuthi ngingaduki. La ekhaya kukhona izinto okufanele uyiqaphele. Ukuthi konje makushintsha ibhanti yini into eyenzakalayo. Ngathi mangiluleka mina izingane zami ngoba ukushintsha kwebhanti maNazaretha akusona isikhathi esihle leso suke sisibi. Ngoba sigovuza ngisho imindeni yonke ihlukane phakathi. Ngathi ngiyabona ingane zami uma kushintsha ibhanti yini into okufanele niqaphele. Anobheka ubhoko ukuthi liphethe ubani. Ubheke ihawu ukuthi liphethe ubani. Ubuse uqaphela ke ukuthi lo ophethe lezo zinto uyena yini ohamba kwenyama esilele. Mina inkosi uNyazi bengayazi ngisho kuyibona nje la egcekeni bengayazi. Ya wena uNkulunkulu mazosebenza ngomuntu uyamfihla. Kodwa kwathi makulandwa umzimba kwaDavu nami ngaya khona. Sathi masifika lapha kwaphuma insizwa nje iphethe ubhoko. Iphethe nehawu nehlahla. Ngathi hawu lesenethi. Mindaba mina ngayiqeda lapha na. Ngizalana hayi mina hayi. Sengiqedile mina benguzele ngalelo langa. Ya. Ngiyacela Nkosi mawusangigcinile. Hayi kodwa hayi. Simningi lemizimba ngibona. Hayi phela mina ngaba ngiseko. Ngidlala ngomusa wenkosi uNyazi. Ya ngizoxoxela. Ngivumele Nkosi. Ngibabaze imisebenzi yakho. Oyilobile kithi nawe ngakini ikhona incwadi uShemba ayibhala. Mina ngifuna ukukhuluma ngayibhale ngami wayibhala ngobaba wayibhala ngomama. Hayi yezwe lakithi eyakwethu incwadi uShemba ayibhala. Awufundele funda ba. Jeremiah 23 verse 1.
26. Verse 1. Funda phela ba. Eqaleni kokubusa kukaJehoyakhini indodana kaJosiya inkosi yakwaJuda kwafika leli lizwi. Ngilinde phela ukuze sihumushe. Phela mangalomusha lizwakala. Baba. Le ncwadi ikhuluma ngokuthi kwathi ngonyaka othize kwakhulunywa ke ngababusayo ukuthi ngesikhathi kubusa inkosi ethize indodana kabani sebayazi ke abadala lana kwaZulu babe belikhathi ngezikhonyana ukuthi ngonyaka wesikhonyana hayi iminyaka into efika manje ukuthi u19 bani 20 bani bona babe beliminyaka ngegigaba lezi ezenzeka kulezo izikhathi nalana ke ithi lenkosi eqaleni kokubusa kwenkosi qhubeka baba kwafika leli lizwi livela kuJehova lathi lo muntu okhuluma lapha wayengumprofeti uNkulunkulu wayekhuluma ngabaprofeti lento kuthiwa yibandla lalingekho ibandla liqale ngayo nguye lo ohleli lapha waqala wathi ngifuna ukwakha ibandla eliyabantwana bami engizobakhela ngisho umuzi wabo inhlanhla engaka yokuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu abangasangeni esihogweni ithi inkosi mina ngizonakhela awena amajele uzongena kanjani esogweni kwahlala isandla esikhulu phezu kwakho hayi kodwa siqapheleni naZareth sengathi lento ikhandwa yaba nesile eceleni esihamba nayo siyeza ukuthi akhona amadoda amathathu athi shembe kulungile usuze wavuma kodwa la ufika khona uzofaka uthando sifaka uxabano ubafundisa iqiniso sibafundisa ama uthi abathandane thina sifake impi phakathi kwabo balwe njengoba siyiloma naZareth siyalwa hayi siyalwa hayi kakhulu belusi yabona belusi hayi ko inkosi uThixo yathi awu ifrontline yami yathi manje ngaboni ngasolini hlakani phansi yama kulelo gama kwaze kwayisiseke ithi hlakani phansi kodwa kwenzeke ufuna ungabuza umfundisi mayifike ngakuthi uzofuna uzofuna qhubeka baba usho kanje uJehova uthi yima egcekeni lendlu kaJehova njengoba ngimi la egcekeni lendlu kaJehova ukhulume kuyo okahle bazothi ngisethempeleni ngisendlini kaJehova la njengoba ngiguqile ngimile ngithunyiwe le ncwadi ikhuluma ngokuthunywa kwakuthunywa uJeremiya umprofeti hayi mina ngiyena umprofeti uNkulunkulu usehlile wazibambela yena msalofu sihleli noJehova iliphi bandle lake lahlala noNkulunkulu ithi kwasilanga uNkulunkulu omuhle ohlala nabantu bayibhike kuye sonke njengoba sidla ilona lofuna ukufika enkosini afika ibike yaba ukhulume kuyo yonke imizi yakwaJuda ukhulume kuyo yonke
imizi lana nanka amakhosi phambi kwethu kunezizwe zawo lamakhosi njengoba la ayikho inkosi engathi ayinathi isizwe sayo la kuthiwa ngikhulume hey wena bezitha ngizongixolela khuluma mina kuthiwa ngikhulume ya efika ukuzokhuleka endlini kaJehova onke njengoba sifikile sizokhuleka endlini kaJehova kuthiwa ngikhuluma hayi mina izwi lithi khuluma wonke amazwi engizokutshela wona ukuthi wakhuluma ungabe usubuka mina kabili ya verse 3 mhlawumbe bayakulalela baphenduke mhlawumbe nizawulalela niphenduke uyabona kufakazekela ukuthi kukhona abangayizwi inkosi mayikhuluma isikhuluma ngeinceko zayo othanda mina uzoyizwa lento engizoyikhuluma ngoba uthanda mina ya kube yilo nalo endleleni yakhe embi kube yilo nalo endleleni yakhe embi ngibuye kukho okubi ebengicabanga ukwenza kubo yabona mawenza okubi inkosi yaplanela lo wenza kanje kimi hayi kulungile lezo inyanga yezulu ayikhomba isihlabelelo ukuthi siyohlangana ikhomba ikhona lesihlabelelo thina njengoba asizwa into esitshelwa inkosi njengoba incwadi ekade ifundwa lapha yomthetho ikhuluma ngemithetho esilotshelwe yona ukuba siyigcine uma siyigcina lemithetho nemthandazo yethu uzoyizwa asehlisele nezibusiso uma siyilalela siyigcina umbuzo ke uthi siyayigcina lemithetho esifundiswe yona la ekhaya siyayigcina yini isililo sibe kangaka uma ngabe siyigcina ngikhule mina la ekhaya amaphoyisa ngekho namhlanje umuzi kade memeza umvangeli amaphoyisa lapha labashumayeli ukuthi bashumayeli hayibo ezansi la ekhaya ugadwa nje into engekho umuntu wayegada yena ngisho ekama wafike ume ngenhla kwekama baze kuphameni kumenyezwe usibanibani wasekuthini uma ungekho bakuthathela ukudla kwakho bayokubeka ngokuthatha namhla kathi uShembe wayezosifundisa wazosifundisa ukuzondana ukungathembani ya verse 4 uyakuthi kubo usho kanje uJehova uthi uma ningalaleli ukuba nihambe emthethweni wami unyazi asifundise wona engiubeka phambi kobuso benu engiyibekile phambi kobuso benu kanti ufundwa la masabantu onke afundwa lo mthetho ya verse 5 niwalalele amazwi ezinceku zami abaprofeti hey usexolela ukukhuluma ngathi ngoba mayikhuluma yena hayi akuzokala abamuzwa abantu abamuzwa uma siyamuzwa ngabe wakhuluma kanye ya lesila sidala uzongibhekela wezekiya waba ngizama ugijima ume nje uhezekiya 20 soqala kusesikhulu ume ake ngikhulume indaba yomusa enguzuzile kunguye ya uma
eselusile wabona isihlahla sivutha wathi ake ngisondele lesihlahla kunini sivutha siphele wabaseduze uzwa izwi phakathi kwelanga lithi Moses khumula icathulo zakho enyanza ngoba le ndawo omikuyo ingcwele. Uyabuza Moses, ubani wena okhuluma? Lithi izwi mina nginguye onguye. Ulizwi kanti igama lakhe unguye onguye. Hey, lekha kusebenza izwi. Lifikile izwi kimi. Bathi wena uthunywa kimi. Wathi ngathi angazi mina ngubani. Awenzi iphutha nje. Ngoba benayo ngithi hayi ingane le mbaba ngeke athini ingane. La ekhaya izwi noma ngabe lifika ingane encane kangakanani uma ethi lithi izwi lenkosi kuphelela. Uyakwazi ukuhlukanisa umuntu othunywa inkosi noyithuma yena. Oyithuma yena ufika kutshela athi hayi bengithi yenza kanje. Kodwa othunywa inkosi uqala ngokuthi lithi izwi lenkosi. Nami ngakufunda kusekhona umfundisi uMadlala sasizophakela abantu. Uthi hayi hambani okhuleka qala. Uma nibuya bese nithi lithi izwi lenkosi bonke abantu etempeleni. Uma ulale udelele lelo lizwi udelele ushembe. Mina maNazaretha ake ngibabazi ngiyababaza ngifunda incwadi inkosi elobile nami. Kodwa ngicela Nkosi ungiphe isibindi ngoba ngiyehluleke ukukhuluma. Bese ngiyakhala. Emveni kokugula kwami ngiyabika lokho. Mangiyemi phambi kwaMaNazaretha bekufika ulaka. Kuthi angilwe namakholo. Namanje abaningi mangikhuluma bathi ngiyalo. Ukhona omunye izolo uthi hawo manje ulwa nami. Ngithi cha ngiyelo ngiyabuza nje. Ngiyacela uliqede Nkosi lolwayo. Kodwa khona ulaka lasezulwini. Khona ulaka nje lasesokweni. Uma ngilwa nawe ngeqiniso ungangizondi. Lapha ekhaya emzini kaBaba engizama ukuyiphilisa ngakho inhlabathi. Ngacela enkosini uThixo ngoba inhlabathi ifuna uma uyisebenzisa ubiye ngisho imbuzi ingangeni. Ngacela enkosini uThixo ngathi Baba ngitshale ukuthi ngitshale ihlahla mina. Ihlahla lezi zamango lomkhulu lo wesilungu. Ngathi Nkosi ngicelile kuhulumeni ukuthi angixhase angibiyele le ndawo. Inkosi yanginika isibusiso. Kusayiyo yona le shila. Ngibele sengenza isivumelwano nezingane. Ngathi niyabona umbhalo ukhuluma ngokweshumi ukuthi konke kwakho okuyinzuzo noma okulimayo wohambisa okweshumi kuNkulunkulu. Savumelana kwakuNovember. Ngifunda incwadi kaShembe ayibhalile kimi. Uthe mayiphela uNovember ngahlatshwa umkhuhlane ngaya ekliniki. Ekliniki bangithatha bangiphonsa esibhedlela.
esibhedlela ngazi noma kwakuyindlela yokunciphisa abantu bathi uphethwe i-COVID wena bakuhlohle nabantu nje abayiphilelayo nabangena COVID nabane-COVID. Hawu lana ngoba sigula ngokwehlukene basho kanjani ukuthi mina ngingene i-COVID? Ngihlale khona esibhedlela ngiyabona amaviki ayisithupha kwashaya isikhathi sokuvunwa kwalezi ithelo ngathi mina kumakoti wakithi lalela-ke funa iveni kuSibanibani nilayishe nigcwalise niyise ebuhleni. Uma ufika ebuhleni awufike ungibike ukuthi ngisesibhedlela ngiyagula. Funa uyizwe indaba kanguye ulizwi lola. Isihlabelelo simetha amagama amaningi somnganisi. Ngempela bakwenza lokho. Abathuma ngathi abeze la ebusheni. Uma befika ebusheni angazi bakhuluma nobani. Mina ngisesibhedlela. Baweshisa umango babuyele emuva ekhaya. Laphana ke ebusheni akulula ukuthi ubone ubaba. Ngoba uhleli lapha phezulu. Ikakhulu uma umuntu wesimame akulula. Zingane ziyalapha. Kwahamba ingane-ke iyothula okweshumi engangulethile. Kwaphuma isibusiso babuya bagibela baya ekhaya. Kwadlula usuku noma zimbili kwangena ucingo. Sengixoxela yilo makoti wakithi. Uthi sambile njengoba hothe sihambisa umango ebuhleni. Kuthe sasila ekhaya kwangena ucingo kufona umfundisi uSibanibani. Uthi mamdlule. Njengoba ngikhuluma nawe ngiphambi kwababa. Ifoni lena ikwi-loudspeaker. Uthi baba ngibuza ukuthi umfundisi yini udliwa yini. Uyaphendula. Uma mayikhuluma inkosi yamuzwa naye. Uthi baba umkhuhlane lo ovelile engakaqede ethi hayi. Mbuzo uthi lokufa kungene nini? Asho lo mfundisi athi uthi baba ngibuza ukuthi kumwena engakaqeda athi baba hayi wenzeni? Uyakwazi imbuzo sezulwini ngoyenela. Wenzeni? Uthi manje mawuphethe isihlabelelo usiphatha kanjani? Usiphatha kanjani? Uthi abana bonke abazohamba abagcotshwa bonke abazohamba namba ngiyababona amagama. Uthi baba elalo angiliboni. Wenzeni? Ithi Nkosi ngisazohamba ke yemndenini wakubo ngiyobuza ukuthi wenzeni. Ithi ngoba mina ngiyamdinga. Hawu. Yathi ngisafuna ukusebenza ngayo wena usuzozonda ke wena. Angazi noma yiloko ubusuku ngoba ngangingazi ngangixoxela sengibuyile esibhedlela. Kodwa kukhona usuku esibhedlela. Ngabona yabona uma uhambile ubona nje njengoba sibona awuphuphi. Ngabona abantu begcwele iwodi konke nengane encane kuyavotwa. Kanti ivoti kuvotelwa mina ukuthi ngiyahamba noma ngihambe. Onesi ngiyabona bafika nabe bathola sengidlule. Babuyisela amakhethini. Yobiko noma kulanda inqola ekungilayisha. Uma bebuya hayi sengiphaphela. Uthi udokotela ebhala i-discharge engidischarge. Uthi ngubani? Uyabona njengoba uphuma la ubothatha umbhobho
njengoba ngiphethe lo mbhobho uhamba umemezele akasaqedeli ukuthi ngimemezele ukuthini uthi abantu abasezingeni lakho ngokukhula abaphumi la esibhedlela hawu kanti bayaqedelwa ithi hamba uthatha umbhobho-ke uhamba umemezele ngathi mina hey mina ngatsha ngaliqeda ibhodlela likavaselini ukusukela ngiyalapha ethendeni bekufanele ngime la okhalweni ngiphumule kwangiphatha ukugula ngathi mangifika ekhaya ukwehla nje embhedeni ngase ngibekele ithini lapha ngaphansi kombhede ngehle ngiqoshame ngikhuluma umsebenzi kaShembe mawunjalo sufile kwakushoda amapampasi nje kuphela ukuthi ngifake amapampasi mangiphuzile ukusukuma ngizokwehla sekubhedeni ya uNkulunkulu esimlandelayo uNkulunkulu weyimanga ya uNkulunkulu abantu bathi imlingo angazi inkosi namakhosi noma ngizothi idimoni noma ngizothi kungenxa yamacala ami noma amacala abazali bami noma kukhona ukukhala okhona okufanele kulungiseke ngoba lokugula kungiphathile namanje angingaphili kahle ngelinye ilanga ngiyafika ngizobonga enkosini uthi hawo ya ndoda kunjani manje ndoda nithi baba akusafani uthi phila manje phila abangibona ngigula bebethi uma besho makuza uthi njani abanye badala abasekho ya wena ungibona sengumuntu ngiyakwazi ukuguqa wena sengumuntu ngiyaphila ngonyazi ngolizwi ngonguye ya angazi noma idimoni noma macala lokugula lokhu okungiphathile tekusuka kwangena kundodakazi waba nephika malimvukile bamfonela unina bathi hayi kuyabheda enganeni yakho sesikoleni sebamise emakliniki kuphele oxygen ngagcina ngithi mina hayi anomletha noma nisitele simlande azofela la ekhaya maku ukuthi uyathi uzofela la ekhaya unyaka wonke intombazana iphethwe lokugula izolo ngolesihlanu kufona yena uMamdluli lo uthi ngibiziwe esikolweni kuthiwa uSibongiseni uyagula ngathi kulungile hamba uma efika uthola lokugula ephethele yangane lana sephethe loyo mfana bayiphuthumise eklinikhi la bafike beyifaka ama-oxygen ntambama mangimfonela isinjani na uthi cha sibuyile ilele kodwa kwamanje le ngane ngikhuluma ngayo mfana kwathi bedlala noma babelwa noma babedlala bayiphula ingalo le yaphuka la yaphuka nasehlombe sayisa esibhedlela ekliniki bayidlulisela esibhedlela le engwavuma eMosfort
odokotela nabeyihlola bathi le ngane lena iyenzeke nini lento sathi yenzeke ngesonto thina siye ngomsombuluko bathi la iphuke khona inyama isithanda ukulimala sengathi lento kade yenzeka bayikhonka bayithumela engwelezane bafike bayihlola bathi ayikho indlela ukuthi sikhonke la ehlombe ngendabeni kaJembe njalo udokotela omkhulu kuthiwa specialist angazi unyazi sizothi luyini engwelezane bathi kulungile bamnika idate bathi akabuye lana ngomhla ka6 kuJuly beshona lo July lo inkosi njengoba ibisesibonisweni ingakafiki lapho udokotela uthi kulona uphuba wengane bathi ukhona bathi awumfanele ubuza ukuthi uyavuma yini lengane siyifaka insimbi la ngoba asikwazi ukuyikhonka le ndawo akavume sizolisika bese sifaka insimbi ngathi mina cha ngivumi ngizazobika onyazini inkosi njengoba ibisesibonisweni ngaya enkosini nakhuluma nenkosi ngenkosazane ekwakuthumela ngithi mina ngicela ungibike enkosini ingane zami ziyagula enye iphukile ngiyacela ukuthi uNkulunkulu washembe alihlanganise leli thambo iyangena ingane iyaphuma ithi ubaba ngibuza ukuthi ziphethe ukugula kuni ngithi mina ukugula ophethe mina sekuhlasele ingane yangena futhi ingane hey ngithe mina silandele ulizwi yeah ake singakholelwa enyameni ake sifune ulizwi abanye nabangayiboni inkosi baphatheka kabi ngisho niyele bengeni ayibona ukuthi yadawutha lo muntu lona ukuthi ngathi awulahla lo mnikelo wakhe umnikelo olahla yilo nikela umuntu ongadotshiwe engathunywanga futhi ukuthi nikelisa abantu uyawulahla loyo ngoba kungenzeka ungafiki kumnikazi kodwa abanye bayithatha imnikelo yabantu igcina ifikile kumnikazi uma ufika idate abamnike yona wagibela weze engwelezane uma efika engwelezane waqala kwi-x-ray bayahlola ukuthi ithambo linjani uphethe ifile phela esho ukuthi lo unalokhu nalokhu kufanele yahlola uma eyohlola awu leli iqhubu livelile wena hayi isithombe sithi hayi akusekho lutho abuyele naso kudokotela somkhombisi bathi hayi awuphindele uyoshaya isinye waphindela wayoshaya isinye naso sathi hayi akukhulu babizana odokotela bahlangana baze baba u4 bayambuza bathi khona yini isibhedlela esinyuke waya kuso uthi cha phela lethambo lenze njani asabona lutho la ukholwa kuphi uthi hayi ngiNazaretha ngoShembe ya atama odokotela bami nje bathi uShembe muphi nyazi uthi hayi sonyazi bathi ke kumakoti wakithi nina niyahlupha ngoba niyasifihlela ukuthi noNkulunkulu niyasifihlela nina nesitsheli
uthi uyabona ke sizocela usize sizokufonela sifuna lapha na uShembe usithengele amafoto akhe bathi thina siyenza ama-operation la uma senza lama operation sifuna ukuwafaka ngaphansi kwengubo lezo operate bagcine bevumelene angazi noma bamfonele kwase kuvuka indaba kaMpho noMphonyana uMpho noMphonyana ingane lezazazala ihlangene kuhlangane konke nekhanda ukuthi ngabe ngikhuluma ingane bana bekho abayazi indaba kaMpho noMphonyana le ingane zahlinzelwa eBara eGoli udokotela wayisuka la eTejuka intombazana ewunese yayisebenza nalo dokotela ngelinye ilanga ibona udokotela ufaka amafoto enkosi la kwakuthiwa inkosi la iyabuza le ntombi intombazana hayi intombi emakholweni uthi doctor wena ungumlungu yini ufaka amafoto abantu udokotela wabona ukuthi uNkulunkulu washela endaweni wrong ya nesihlabelelo siyasho sithi ingane ezincane abanquluzisa ubala ya inqulu yabona inqulu ingane yagijima nje ngenqulu ubala uyabona kuba athunyelwe ithe inkosi yona ethunyelwa ngeSouth Africa ithunyelwe eAfrica ngabe belungise basiphucile iAfrica eyabantu bese kube iAsia abantu nakhona lapho la suka khona lo Thixo naleli bandla elikhanda ngemithetho ethumela uMoses kuseyiyo le mthetho ayikho eminya kuye wayikhanda hey anongibukisi washo thina siyamthanda lo Sindi sendisa thina siyamthanda thanda lo
mina Jehova vayesina wena uyamdinga lo ya siyamthanda thina ngoba unokusindisa mina kwanqapha isibhamu kimi bengikhomba kanje sasiya eJudiya ngihamba lomunye wamakoti bakithi sigibela ntambama ekhaya uma sifika laphana empangeni hawu imoto seyinciphile yaqhamuka enye zemisa lapha wathokothi bayazi abantu lokugijila khona hawu iyama le inensizwe embili le moto incanyana nje hawu niyakuphi sithi eJudiya bathi bona hayi thina siyeshoya kulungile ngenani siningi eqhamuka ngalelo show hawu singeke sisigibela kwangena nomunye sabathathu ngemuva hawu isukimo sengiyaphuthuma isikhathi hawu ya angikhulumi ngesengcobe ya ngikhuluma ngento ebihlinzwa zolo lokho ngithosa yona isuku imoto abazethatha umgwaqo lo iKhokhova road lomgwaqo omdala ithi mayiphingelele lapha e-university imoto ingene ehlathini hawu ngithi mina hayi kusho ukuthi hayi yochitha amanzi kuthi maqhamuka amalambo akaluze madlula amalambo ngithengizwa usevula lo mnyango lo ngishela ngakuwo kudla hawu ya sisemsebenzini thina wonke umuntu phansi hawu uyabona insimbi mawuyishintsha angaze ngiphathe kodwa mawuyishintsha ezokala ukuthi hayi akulona ithoyizi leli insimbi la washintsha wayizinhlamvu isondele ukuthi asilinde ukuphuma babuza la bathi uthini ngithi mina hayi uthi uyasebenza wonke umuntu phansi ngiphume uma ngiphuma ngafikelwa ukufudumala kwasezulwini ya kwavela wathi khafi la ngabi lompilo ngezwa ngcwele ulaka ngaphuma ngaqhasha ngaya kuye naye wabona ukuthi ngifuna ukumbamba washesha wathi lala phansi matamlala phansi wathi ngizokudubula ngathi mina ngoshembe ngakudubula ngiyamphuthelwa ngifuna ukumbamba ngezandla kodwa manje ngiphethe nesikhwama lesi briefcase eMnazareth angiyekile angathi hey yabona lokufa malifikile futhi wafisa ukubona ushembe ngoba ufika ekugcineni aqhamuka athi hayi sengona ungabefisa ukumbona ushembe yenelisa ngalokhu akhombise kona ungafuni okunye deeper ukubona ushembe awuboni kumnandi ngithi ihlala lona umshayela ngazi noma wabona yini ukuthi hayi sibamba abantu amaronga amaNazaretha la wahlala ngathi ushiselwe lapha esihlalweni semoto hey sahleshisana nalensizwa ngifuna ukuyiba iyahlehla manje nethi masikhomba phezulu sivume angazi noma bayishobingela bazi ukuthi semdutshuleni yashesha lensizwa zukeza imoto yaza fika ngasestopini ithema ingena hayi suka amaphepha imoto basiya ehlathini uyazi kanti umfundisi kokamphila abaziyo bathe laphana abaphekile abantu sakhuphuka sesikhuphele emgwaqeni ngakhipha ifoni
udadewethu ula esikhaweni ugane khona ngafonela bona ebusuku hawu ukuphi isifana ngithi hayi ngiseshathini ngisendaweni nje bese sibanjwe izigebengu kwasuka esikhaweni ngemoto ezongilanda la sasikhona ehlathini kwasangakusasa sathi seJudiya into yokuqala sathi asiyobika enkosini uma ngitshela inkosi iyahleka ithi thina boshembe besikhona la wena uyamdinga lo ubaba ozala mina ezweni engazalwa kulo le olwandle uma unganene uya olwandle kuyisiqhingi ngalena uwela umfula khona ichibe elikhulu leli chibi lineyingwenya lineyimvu zonke izilwane zasemanjini zikhona kodwa isitolo singaneno nganeno la eMangusi ngelinye ubaba uvuka ekuseni uyafika kunesikepe esakhiwa ngesihlahla khona umuntu okuthiwa umvuma lo muntu uyikhokho nje awucwile emanzini bakhanda ngawo isikepe bese bewela ngaso ngalezi ayikhathi intambo lezi zaze indlala basebenzisa imisi le yasehlathini usibopha la isikepe ubopha ogwini ngale ubophe ngapha ubopha ogwini uma uyaphesheya uyasenga uyasidonsa uyafika ubaba isikepe singamkile umoya wasiphephula singale phesheya ujabu yesona ngento yomfula kuneyingodo ezihlonyiwe ukuthi mawufika la isikepe singekho uwela la kulezi ngodo kodwa amanzi afika la uvalweni kumuntu omdala ayakhumule aqalaze athi hayi imvubu naza uyazibona zikude akhumula ngeke wathi sephakathi naphakathi nesisiba yaqhamuka ingwenya isilwane esinonya uma sikubambe isisuthi sihamba sokuphula semhlangeni wezwa ngoba ezwa amanzi akithi phuma iziphunga isiphumela iyafuna yambona ubaba yeza kuyisisha amanzi ikhamisa umlomo lo baba wayebona wavala amehlo uthi ubaba ngameme ngixoxela ubaba uzolami uthi ngamemeza kakhulu ngathi weshembe ehlathini le ndawo esehlathini uthi kwaba khona into engathi yamphusha wahlehla kancane uma ifika ingwenya izolele igama leli elithi weshembe yafika yagcina ikhamsile wahlehla uma kaze wafika ogwini wezwa ngenyawo ukuthi hayi ngisogwini manje waphumela ngaphandle uthi ngakhala wahlabelela isihlabelelo esithi baba nkulolu hamba wena uyamdinga yilo alikho elinye igama maNazaretha esingasinda ngalo yilo leli uJehova wesihleli phambi kwakhe ya ngithe uzongibhekela uHezekiya mfundisi wolokubuka phela nawe uHezekiya 20:1 uzofunda amavesi amabili amathathu okuqala bese uyofunda ku12 kwathi ngonyaka wesikhombisa ngenyanga yesihlanu ngolweshumi lwenyanga ngosuku lweshumi enyangeni kwafika amadoda athile wafika uHezekiya wayehola amaNazaretha amalunga uHezekiya wayehola amaNazaretha uthi kwafika kuye
Oh. Konje nina anazi ukuthi inkosi yothiwa. Nazi ukuthi uyenkosini ngoba uyonikela. Hayi, inkosi baba nethuba nje ukuthi uyothiwa nje. La kwaphuma khona indaba xoxa uNkulunkulu wabantu. Yafunda. Wafika amadoda athile ngamalunga akwa-Israyeli. Wafika wezebiya amadoda amathile amadala amalunga ebandla lakwa-Israyeli. Ukuba abuze kuJehova. Ayobuza kuJehova. Thina yini singabuzi kuJehova? Yini singabuzi? Size silwe, siphalane sodwa sibangubala. Asibuzi, yilo uyazi, nalo uyazi. Yilo uyazi, nalo uyazi. Mawuthi uyakhuluma, uqala kubuka ukuthi konje unamba bani. Ne? Kukhona abakhulu. Yabo? Ongeke umtshele uzothi ugcotshwe nini wena? Hey, kukhona abantu abangagcotshiwe kodwa bangela ibele bathola ubisi oluright. Wena ungenzeka ugcotshiwe kodwa wathola wena umbele nobisi olunobuthi olurong. Ya funda. Ahlala phambi kwami. Ayisehlala phambi kwenkosi uHezekiya. Nixolele makhosi aseNkulunkulu ngibuye ngiflathe ukuthi amadoda ukhuluma fanele yathi inkosi bafunde emehlweni babheke emehlweni. Ya, onyanya lento ekhulumayo uzombona ebusweni bakhe. Ya funda. Izwi likaJehova. Izwi likaJehova Lafika kimi. lafika kuHezekiya. Lathi, Lithi, ndodana yomuntu, ndodana yomuntu, khuluma emalungeni akwa-Israyeli. khuluma kulamadoda kwa-Israyeli. Uthi kuwo, Uthi kubo, isho kanje inkosi isho uJehova. kanje inkosi uJehova. Ithi, Ithi, nifike ukubuza kimi na? nizobuza kimi na. Kuphila kwami. Kuphila kuni? Isho inkosi uJehova. Isho inkosi uJehova. Angiyokubuzwa yinina. Ithi mina ngeke ngibuzwe yini. Ngeke ngibuzwe yini. Ngaqala ku-12 baba. Awehla kancane uyiqathele lapha. Uma ivesi lesine. Kulungile funda ba. Uma ubahlulela. Uma ubuza uJehova, ubuza uHezekiya. Uthi uma ubahlulela labantu. Uma ubahlulela ndodana yomuntu. Ya. Bazise izinengiso zawo yise. Uma labantu bawuzuza umusa kuwe, bazise ukunengeka koyise kukimi. Oyise bona bamhlule kuNkulunkulu. Lokho kwaba isiqiniso kuNkulunkulu. Laba babengazilutha amacala oyise. Babona inkinga sebathi ake siyobuza. Le ndaba ike yenzeka. Angazi noma inkosi ilanga yini nobaba omkhulu. Ngokusunguleka kwepolitiki. Kwaba khona bathi hayi hambani kuShembe niyocela izwi. uShembe uzolibuyisa izwi le. Ngempela bathi utheleka beNkosi. Benza njengoba amadoda waIsrael. Uma befika behlala bathi inkosi amakhosi. Sizocela ukuthi ubuyise izwi lethu. Ithi inkosi nizocela izwi lelo libuye. Baba. Amacala enziwa woyihlo. Kukhona icala laba isinengiso leintombi zengcucu ezazingavumi uganile ukuthi elithize. Zabulawa zabe zibekwa endleleni akuphambana khona. Yecala laba isinengiso phambi kwaNkulunkulu. Ubuza ukuthi senawahlawula indaba amacala.
Hey, abatshela nanga ukuthi asihamba. Kwayilo washesha nyofa. Kwayilo washesha nyofa. Umbuzo wami maNazaretha, njengoba sona kangaka phambi kwaJehova, ingane zethu zizothini ngathi? Zizothini ngathi? Azizukusithuka yini? Phakama, phakama, gekama, gekama, lenkosi phakama.
Soze wacishwa wadabuka umjiva bangidonsa la. Hayi. Nkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi angibonge. Angibonge ngithi ungiphe lona. Kodwa angigcizelele. Mawuqhubeka nalesihlabelelo sikhuluma ngoba babethu. Abangasekho thina sithwele izono zabo. Ngithi ke ezethu ingane zizothini ngathi. Angibuyisele esihlaleni esikhulu sasezulwini. Inkosi sisenekuswele. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe umfundisi wenkosi, inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yethu manje ngesihlabelelo sekhulu ne-15 115.